Bonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi Uluzipho, and I'm back with another story of our face. Okay, without wasting your time, another day, another story time. Sana namhlanje sethu ke simayelana ke no baba no mama. Kuthiwa baba no mama lo babekade nje beyikholelwe besindisiwe, but kuthiwa umuntu wayenokholo olukhulu kwakubaba then umama. Ayithiwa nangempela ke nje kwakwaziwa nje ukuthi ubaba unocobo nje unenkonzo abantu baya-attenda, but inkonzo yakhe yayingekho financially stable njengalamasonto amanje la ukwazi khona ukwenza yonke into. So ubaba nje washiya umsebenzi wakhe kahle kahle wayoba yikholwa. Hayi umama imcike leyo nto ukuthi khona nje indoda engashiya umsebenzi sizophila ngokukhola ngemnikelo abazalwane. Yabo nje engayithandi nje the whole idea. Hayi egcine yamukelile ukuthi okay indoda yami vele siwumfundisi ayikho into engizoyenza ngalokho uphilela abazalwane. Yabo uqhubeke-ke nesebenza sekuyena-ke manje i-breadwinner la ekhaya uma nemali yebandla. Hayi kodwa nje ibandla labalenzi kahle at all kunalokho liyabakhosta. Hayi lo mama asho-ke ngelinye amtshela bafuthi yazona baba njena angazi ukucabanga labo sehleze emncikisela nangokudla phela uyena othenga ukudla yonke into nje yabo seyambalela lo baba. Hayi umtshela baba uthi azi mina ngazi ngempela ukuthi ngizokwenza njani, but ubizo lwami lolu lwangifikela nje kwasho umoya ongcwele ukuthi angishiye ukusebenza ngifocus kuyi and ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi ngelinye ilanga kuyokhanya. Athi nje lo mama khonto eyokhanya lana amanye amabandla wabona seqale seyiqhathanisa amanye amabandla khona navulwe ngisho umuva kunathi kunelethu kodwa nje elethu akucaci ukuthi kwenzakalani baba. Obvious amabandla manje uyazi ukuthi aseyaboostwa awusaveli nje uthi nje uthemba umoya ongcwele. Ucabanga bonke labafundisi aba-rich bathemba umoya ongcwele. Hayi kuthiwa-ke athi-ke lo baba lona hayi kulungile-ke kodwa mina nje angisoze uma ukuthi nje umoya ongcwele awungiholeli ekuthenini ngibe nalelo bandla kulungile vele kahle kahle angifuni ukuba yibandla eleyigwili, ngifuna ukudlulisa nje imessage kaNkulunkulu bakhe kuphela. Lo baba was very pure, wayenama-pure intentions ngebandla lakhe. Hayi cha lo mama lo esehlale-ke emhlukumeza baba bazamtshela athi hayi mina ngiyakushiya ngithanda nendoda engazazi ifunani. Lo mama noba banengane eyi-1, a single child ewumfana phela. Lo baba iyigugu lengane kuye. Hayi lo mama akathi nje mina ngiyakushiya athi uhamba nengane yakhe. Hayi emiyeke futhi lo baba lo bazwane drama ayithiwa behambe kumama nengane beyoyiqala impilo kwenye indawo. Hayi mefika lapho umama afike yena aqhubele lento yesonto-ke vele bayamazi abazalwane esontweni usuyayikholela beyaziwa nje naso wakhona ukuthi uyakholwa phela ubumkamfundisi. So nayo ilungelo nalokuvula ibandla lakhe avule ibandla lakhe. Hayibo kuthiwa ngapheli ngisho unyaka ibandla lamama libhume sekugcwele sekuyi-celebrity church, sekukhona ama-celebrity, sekukhona abafundisi kunikelwa ngey'ndodla zey'mali. Hayi mama impela iqala ishintshe ngale ndlela ukuthi naye athi ayiyeke ukusebenza masefocus ebandleni manje. Yabo nje methi intabadilika umama ziyadilika. Yabo wenza iy'mangaliso uwumama mfundisi nje owaziwayo akajolisi kodwa nje akasathanda namuntu uyifocusele ebandleni lakhe nengane yakhe. Ayisehamba ngey'moto ey'ngqufu ibandla seliyamrola lo mama yonke into nje yakhe isihamba ngenye indlela angakaze ayicabanga nalo baba azabona azayibuze lo mama kusenzeni ngoba phela lo muntu benginalo nocobo bengakholela shona uNkulunkulu selithathaphi i-anointing engaka because bambona sevela shona ku-TV. Yabo nje useyinto enkulu. Hayi kuthiwa hayi kuthi nje ngapheli ngisho mhlawumbe u2 years enesonto ingane yakhona ivedanife ife nje into engaqondakali nengane yakhona ingagulanga nje kuthiwa vele yawa yaqhamuka yaphuma igazi ngamakhala yadlikiza yashona. Lo baba laphatheke kabi. Hayi behlanganeke beyingcwabeke ingane-ke. Hayi ingcwatshe nje noma lingcwabo yazi-ke nabo abantu abasindisiwe ukuthi ayikho lento yokuthi kuyakhalwa kwenziwani kwaba nje umngcwabo nje o-decent o-right. Hayi okay kudlulwe-ke uma kudlulwa-ke lapho hayi umama abhume. Hayibo kakhulu uya ngokuba over anointing iya ngokuya phezulu yonke into nje yakhe ubusisiwe ngene ephuma. Hayi kuthiwa kuthiwa lo baba ethi nje angihawuki. Hayi lokho emali lokho ethi nje angihawuki ethi nje mina owami uJehova kuthiwa nje eyiqhubeka nayo isonto lakhe eliyibhedelayo. Hayi kuthiwa lo mama ezebuye ezomchomela ethi buka nje buka ngoba wawungenagcobo wawufosa. Yabo nje embhuqa embhinqa njalo nje ehlale ezombhinqa ukuthi buka ukholo lwami lungenzeleni. Yabo esho zonke lezi zinto. Hayi kuthiwa lo mama ke bemkhulu-ke seplana iy'nkonzo ey'nkulu ama-conference amakhulu ebe live ko-TV. Yabo enze zonke lezi y'manga lezi nje ey'nkulu. Hayi
kuthiwa nje isonto lakhe selidumile nje ezweni lelo ayehlala kulo. Kuthiwa hhayi ngelilanga-ke ebiza i-conference enkulu, kwakuzoba inkonzo enkulu yazohlanganisa nje abantu abaningi abahlukahlukene ey'ndaweni ey'hlukahlukene, abaprofethi, abafundisi, umeme nje ama-big shots asey'nkonzweni, yezwa. Kuthiwa nangempela-ke ayihoste-ke inkonzo yakhe, ayihoste-ke kube mnandi-ke ayegedele lo mprofethi. Lo mprofethi ugcotshiwe, une-anointing. Guys, cha ngiyathanda leli gama kodwa liyangihlula. Une-anointment. Kodwa khona lokho-ke unogcobo, yazani, anointing, une-anointing. Ngikutshela ukuthi afike, kuthiwa befika kumfundisi avedane aletuzeke-ke. Kuthiwa-ke hayi, kuthiwa lo mfundisi aqale-ke ukugilima ngeprofethi enzeni. Kuthiwa evele ngene emoyeni ongakaze aze abonakale kuwo live on TV. Abanye bayibuka ku TV, abanye ba live la esontweni kugcwele kwi-stadium. Yabo, kuthiwa kugcwele not i-stadium phela kodwa ibandla, kwakusebandleni lakhe lo mama, ibandla elikhulu vele. Kuthiwa kugcwele ebandleni ukuthi abanye balibuka ku lentuzana, sengiyabheda manje e-stadium khona ebandleni lalo mama. It was big, la likwazi uku-accommodate inqwaba yabantu. Hayi, kuthiwa-ke nangempela-ke umfundisi avele abize lo mama athi uceleze ngaphambili. Kuthiwa nakhona embize nje harshly athi ngicela use la phambili wesikhohlakalisa mama. Hayibo, kuthiwa abazali bemangale. Kuthiwa lo mama asho ngathi no, ngeke ngidisrespect ebandleni lami. No, uyaprofetha phela, akasekho emoyeni wakhe. Ethi nje no, I cannot take. Kuthiwa ashintshe nalo mama ethi I cannot take disrespect ebandleni lami. Ethumele yazi amabandla akuma nalabo abantu labo bhuti abagijimayo. Thumela ubhuti abagijimayo ethi bembamba. Kuthiwa ubhuti avela alwe naye asho ukuthi no, ningangibambi. Lapho uphethe mic. Kuthiwa athi wena sikhohlakala umfazi, come here. Ayithiwa-ke kulo mama lo avela aphoxeke yabo, ayimelele kude. Kuthiwa athi noma ungama kude akukho nje something eyithuluzi la. Kuthiwa yena ngempela ebuzuzeka bazana ithuluzi kanjani, asho athi noma ipiki or something. Kuthiwa bemnikeza ipiki lo baba. Kuthiwa avele ahambe nje ama-steps ambala afika ashaye ngepiki. Kuthiwa meshaya ngepiki ashaye nje kaningana ngepiki, abize umuntu athi akamlekelele amshayele la ngepiki. Kuthiwa nje wathi uyashaya ngepiki. Kuthiwa waqhasha amathambo. Yabo ikhanda lomuntu, isikali somuntu. Kuthiwa hayi kwaphuma amathambo ekhanda lomuntu aqhasha bheka phezulu. Kuthiwa yibo abazali behayize bonke bethuke-ke, ababekudeka babona ngoba sebebone ey'skrinini ngoba phela hayi sekushubile. Noma mfundisi nabantu bakhe manje sebeshokhekile, abasamdifendi phela lo nto ukuthi bazolokhu bethi cima lama kamera yenzani, abasayenzi sekulive yonke into dlala na-TV. Kuthiwa hayi nangempela uma mfundisi evedane mekuqhasha lamathambo, uma mfundisi evedane equleke. Ayithiwa mequleka lo baba aqala khuluma athi lo mfazi lona nimbone isonto lakhe ligcwala kangaka, it's because wabulala indodana yakho ayifaka la phakathi. So njalo masifika la sizokhothama, sisuke sizokhothama kule moya yakhe, wathwala ngendodana yakhe were ngenxa imali. Yabo nje kuthiwa mgive. Yo, kuthiwa kanti lo baba naye uyayibuka le nkonzo. Kuthiwa wafika ngaphe ngisho i-second. Kuthiwa wafika. Kuthiwa mefika hayibo bizwe namaphoyisa ukuthi abo kumele kuviwe ilentuzana i-DNA ukuthi kahle kahle. Kuthiwa bevele sekuyasatsha phela ukumbiwa, kulindwa amaphoyisa ukuthi wona kumele ambe mhlawumbe eqedelele ukuze kubonakale ukuthi kwenzakalani. Kuthiwa lapho-ke umama ephaphama sekumbiwe into eserious ukuthi kuzabe ukubona ukuthi ikhanda kuphela, mhlawumbe khona yini nezinye izinto. Kuthiwa emabemba, kuthiwa vedane kuphume ikhanda, phume nesikhumba. Yabo isikhumba lento yenyoka le exebukayo, le nyoka mengabe isixebuka. Kuthiwa njalo usemisiwe la umama njengomsolo, usevukile kodwa akakabi uyena. Yabo kuthiwa kumbiwe lana. Kuthiwa abazalwane bonke bashokhekile ukuthi hayibo senzeni. Yabo kuthiwa hayi kumbiwe-ke lana-ke mase-ke kuthiwa kuzokwenziwa i-DNA. Lo mama ethi ngicela ukukhuluma. Hayi, kuthiwa nangempela vele akhulume-ke asho ukuthi bazalwane ngaxolisa ngangithanda imali, umyeni wami wayelohlezi engikhuza esho ukuthi lezi zinto ayiphethi kahle. Namhlanje nami sengiyabona bazalwane, ngisho nangayenza i-DNA ikhanda lendodana yami ayisho ngegama lo lentuzane ulentuzane wenyoka. Iminikelo yenu njalo uma nifaka benisuke sihambise lapha ukuze uzohlezi ufuna ukukhipha more, besifaka izinto zakhona ukuze nizokwazi ukuthi ninganqabi la ekhaya, yazi ukuthi akekho umuntu obe refuse ukunikela. Makuthiwa kuyanikelwa wonke umuntu
bekhipha because iminikelo yenu iyagcinwa somewhere la izokwazi ukuthi ifakwe khona emoya ukuze nizohlezi mina leyo nto ukuthi kumele ninginike imali. Kwakhuluma geqa amagulu mama. Ayibona ubaba ukhona. Ubaba nje uyafyuma uthi ulokhu ebanjwa amaphoyisa ufuna ukumbamba ngezandla lo mama ukuthi my only son. Kuthiwa nje lo baba kuvele emva kushona indodana yakhe akaze be right. Ayithiwa-ke umama akhuluma kuthiwa amaphoyisa embambe lo bathi nje mlinde eqede. Akhuluma kuthiwa nje wathi eqeda ukukhuluma umama wavedane washayeka ngekhanda phansi kwaphuma igazi ngamakhaya eliningi. Kuthiwa kwaphuma igazi eliningi isikhumba sakhe kwangathi siyashintsha kuba isikhumba senyoka kodwa kusayisomuntu angazi ngachaza kanjani nama ngazi. Kuthiwa sashintsha isikhumba sakhe same time. Kuthiwa abazalwane kwathiwa baphume-ke manje. Hayi baphuma washona kanjalo-ke lo mama. Kuthiwa nje lo baba wathi angifuni ngisho angcwatshwe emzini wami as much as sadivosa ngomlomo but nje ngicela yongcwatshelwa kude ngoba uzoba nje idlozi elimbi nengane yakhona yangcwatshwa kabusha because lasizokwenziwani isikaphu esingenalento isikali esingenamzimba sahamba nayo wangcwatsha-ke basase bengcwatshwa nje at the same time ukuze kucace wangcwatshwa umama. Kuthiwa ngomngcwabo wakhe ilalina imvula leyo ukuthi ngisho ugqiba kwakube inhlabathi siyabo lamangcwaba lawa nenhlabathi engathi yasolwandle. Kuthiwa nje kwakuna kwangazuthi angazi kushone ini. Kuthiwa from the day ewa esiqingulanetha kwaba ngathi istorm unisona leso khona kodwa lemvula esanda kwenzeka ngoba ade kuKelvin Momo into ekanjalo. Kuthiwa lana into ewesi futhi kunale eyenzeke ngeweekend. Ngiyacela guys siphala lapho istory sezisa namhlanje. I hope you guys learned something. Ningakhohlwa ukungisendela more stories.